Ke ihora ke lesi shagalombili kuseni namhlanje ngenze kanje angiye ngala ku Amanda Black mabe ngibuya ngizongena ke kwintokazi ke uSharon ungena kuSharon Maga Amanda Black ethi-ke kulomhlaba emsazweni kaDla FM 102.1 3 minutes after ke ihora lesi shagalombili kuseni namhlanje sibingelele wonke nje umuntu osanda kuvula lo msakazo sithi sawubona thembisile ke la ukuthi ke na kanjani ubelibumbana ihora lesi shagalombili kuseni namhlanje sibe sikhuluma ke lana nentokazi uSharon enye ke intokazi lapha ya eNewcastle ecula ke uGospel Maskandi ezobe sichazela ke ukuthi ke ingubane right Sharon sawubona yebo sinjani futhi ngisasawubona Ngiyaphila unjani wena? Ngiyaphila nami. Ngiyaphila nami kule lockdown. Ke lockdown inzima siphethe kambi. Siphethe kabi right. Asivele ke singene nodabeni. Mabe sikhuluma ngoSharon suke sikhuluma ngobani? Okay, ngicela ngokubingelela abalaleli bonke. Ngiyabingelela kakhulu ngithemba ukuthi bayaphila. uSharon intombi yekhaladi yaseNewcastle. Ibihlala eNewcastle. Ikhaladi. Intombi yekhaladi. Oh, intombi yekhaladi, okay. Ihlala eNewcastle eyenza uGospel Maskandi. Nje umculo omnandi kakhulu. Ukubuza la Sharon waqala nini ke ukucula noma ke ngiqalela ikhona yonke imculo ekhona ingani wena wa decide ukuthi hayi ke mina njengo Sharon ngumuntu wesifazana ke ngiqale ke ngoGospel Maskandi kanye ke ngenza uMaskandi nje babe khona oGospel bekhona obanibani wena wakhetha ke uGospel Maskandi kwakwenze njani? Okay, mina futhi ngangena njengomuntu wesifazane ngathi ngibona ukuthi umuntu wesifazane okholwayo mhlawumbe uthanda uNkulunkulu ngathi okay ngoba ngiyamthanda uNkulunkulu namasiko ngiyawathanda ngase ngakhetha ukuthi yazini othi ngihlanganise umculo ozoba noNkulunkulu phakathi kodwa ozoba namasiko ethu ukuze phela sikhumbule ukuthi akumele siwalahla amasiko so ngase ngathi yazini angifuni ukulahla isiko lakithi kumele ngikhumbuze njalo ukuthi ngiphuma phi imvelaphi yami so ngase ngakhetha ukuthi ngenze iGospel Maskandi.
Unama uqale nini ngokucula? Ucula ngaqala 2012 kodwa ngesimo sokuthi ezemali azikho kahle angizange ngikhona ukuyikhipha i-album manje ngikhiphe last year ngo-August yona le enginayo. Ngamanye amazwi iyona album yakho yokuqala leyo nayo? Yebo, iyona album yami yokuqala. Sithini isihloko sayo? Sithi ungibhekile. Sithi ungibhekile. Yebo, ungibhekile. Oh, isho kumdala ukuthi ungibhekile. Yebo, umdala ungibhekile. Wow. What a wow. Right, inama track amangaki? Inama track 10. Inama track 10. Iyiphi nje ogabe ngayo kulama track 10 ukuthi hayike uma ngabe dlala le hayi kusuka impela idindi. Ay yazi ngathi mina wonke ama-track akuwo anale message ekhuluma nabantu kodwa mina ngathi ke kimi ngithanda kakhulu u-track number 4. Yebo. Uthini u-track number 4? U-track number 4 ucabanga uthi imali. Ukhuluma ngemali. Yebo. Right, kunesimo la se lockdown esikhona njengamanje mhlasimbe nina njengabaculi ikephi la khona la niphazamiseke khona ningasakwazi kwenza izinto zenu kahle? Khona sithintekile kakhulukazi njengoba sina abantu asingabaculi noma ngithi thina singama-artist siyasiphuma phela siyezihlanganaleni siyobonwa ngabantu ukuthi senza muphi umsebenzi sithintekile khona kakhulu kodwa ayikho into esingayenza siyazama ukuphusha khona kuma-social networks kuphela ngoba phela yena nje singakhona ukuphusha kuyo siphushe sipost esibonisa ukuthi yini esiqhubeka ngayo siyenzayo. Yebo. Bakhona nabantu asebenzisane nabo ke ekuthenini ke i-album yakho le onayo njengamanje igcina iphumelela? I-album yami ukhona umunye umuntu owangilekelela nakhona ngokuthi angishayile isiginci kodwa otherwise mina nje ngibhalelayo engenza yonke into engizenzelile ngoba mhlambe ngathi lo muntu bengenzela naye benezinye zakhe ungumculi naye ubekwenza naye okwakhe so bengiyayicelela ukuthi akangisize lapho engazi khona angincedise nje ngithi ukuthi ngikwazi ukuthi ngiqhubeke. Okay, kubathandi nabalandeli baka Sharon ubathembisani wena kule minyaka mhlambe ngathi 2 noma 5 ezayo? Ngibathembisa ukuthi kule minyaka ezayo noma ngithi nje kule makuphela nje lockdown ngizorelease i-music video. Emva kalokho ngiphinde futhi ngiqhubeke ngilona enye ngoba sengiqalile le enye i-album yesibili ezophuma so eminyakeni ezayo ngiyobe nje ngine-album ezophuma ezobe imnandi kakhulu ezobe ikhuluma nabalaleli ngezinto ezenzakalayo. Angathembeka ukuthi nami ngiyofeaturishwa lapho ngibe khona kule music video? Angathemba ukuthi nami ngiyofeaturisha ngibe khona kulo music video? Noma kanjani. Alright, mhlasimbe ke sesivala umbuzo la okhona la ngifuna ke ukubuza ngicabanga ukuthi ke ungokugcina ezona ziphi izinto mhlasimbe ke ongazisho wena kumuntu osafisa ukuba ke ngumculi singabhekeleli kumaskandi kuphela okanye ke ku gospel maskandi kuphela kodwa ke kuyo yonke nje imikhakha ke yomculi mhlasimbe ukuthi ke izona ziphi izinto angazenza ekutheni akwazi ukuphumelela nokuphusha lento asuke ke efuna ukuyiphusha? Okay, ngiyabonga Bhutilelo Thuba. Ngingathi nje mina kakhulukazi kubantu abasha. Ngingathi uhle nje ukuthi sifunde kuqala thina abantu abasha sisafunda isikole ngoba ngiyenzeka ama-talent amaningi aphuma esikoleni. Ngithi kuhle nje kakhulu sifunde isikole siphumelele emva kalokho bese siyayibheka siyifunde ukuthi sifuna ukwenza ini ngempela. Kumele ube sure uzongena kulo mkhakha womculo ukuthi ufuna ukwenza wona cause kuyabekezelwa. Kufanele kubekezele uwazi into esifuna ukuyenza emva kalokho uzobusuyakwazi ukuthi ukwazi ukumelana nazo zonke izimo ezikhona kulo mkhakha womculo kakhulukazi kodwa ke noma ngabe imuphi into ofuna ukuyenza empilweni yonke into iyabekezela ukuze ukwazi ukuphumelela ayikho into ezakalula yonke into izakanzima ukuze uphumelele ilokho engakusho kubantu abasha ukuthi nje bafunde beyimele bengafuni ukumelwa umuntu akasukume phansi ayimele abe lento afuna ukuba yiyo. Right, Sharon, ngithokozisa kakhulu ukuthi ke ugcina ufikile ohlelweni isigudla amaqele olingena ke njalo ngemigqibelo lisuke lidriver ke uvukano kaMthethwa no Sibiva Mpungose. Ngithokozisa ukuthi ke ngelinye lamalanga ugcineka ufika e-studio ngqo ohlelweni lalezo insizwa. Okay, nami ngiyakujabulela kakhulu lokho. Right, kunengoma yakho ke la engizokukhipha ngayo ethi ke banomona ngizokhipha ke ngayo ke la leyo ngoma. Okay, ngicela ukuthi ngiphinde ngitshela abalaleli ukuthi ngisacela bangivotele lapha phela nginominatiwe kuma-SADMA. Nominatiwe
as a best female Maskandi, as a best upcoming female Maskandi. So ngicela ukuthi bangivotele kakhulu, vota nje noma kangakho. SMS uthi Qhakaza F240 kule number 845633. Ngiphinde